Akantshela-ke madoda, hawu bongukhukhuvula-ke manje. Hayi. Hayi. Hayi hayi. Wena ayikho-ke ke lento lena. Cha mani uyasifosela okokugcina-ke manje. Idliso lakhishwa ubani incanyana ngoba lakhishwa yimi. Ngolowa muthi wawuvele yazi ukuthini? Yabona la ma-client othi walindile lawo. Ubona phela into ekhona. Yeah, kwenza isibonelo ngami wona cha mani. Vele ngakukhipha idliso. Hey, yabona. Hey, animbukeni phela. Useyagida manje. Agida manje. Aphila lo muntu ekhanda kodwa. Ngicabanga ukufonela umalume wakhe akafiki la ngoba ngiyamazi umalume. Akukho lokhu. Akafiki la. Hayi Akukho lokhu. Khona okushodayo. Awufone umalume wakhe. Hayi wena ngazakhathala. Hayi hayi hayi. Sawubona. Hayi bo wena ntombazane, ufunani lana manje? Baba abantu ngangabona Abekho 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 ntombazane hamba hamba hamba. Ubike Ngilinde- uncanane, Akekho hamba ntombazane ngilinde abantu ababaleke kabi lana. Hayi ngoba ayikho into engiyizelelana. Ayikho. Awuthi ngivele ngihambe. Ngiyadlala hey wena. Kahle ubhayile. Ngizothola malini ke mina mangikufakela lo muthi eh kuncanane. Uyakhuluma ke manje. Ngiyabathanda abantu abanje. Awuthi ngibuye nginamali. Cha yonke imali engaka ntombazane lethu umuthi. Nawu Yabona umuthi. kodwa ephi ukuthi nginyanga mina. Ngoba vele uncanane uyithandela ubhiya. Ufake nje. Qobe lapha. ebhiyeni. Yebo, wenza ufake ukuthi Imali yokuthenga ubhiya? Nansi. Ah ntombazane usuyangirobha ngihamba ke Ngizokuphula khona hamba. la. Alright. Soxoxa mase kusebenzile. Okay hamba. Thembile. Yebo, yebo. Yebo makhosi. Ngimtholile kumuntu ozongifakela loya muthi. Yebo kunjalo. Hawu makhosi. Kodwa vele kuthiwa awubonga makhosi. He, ngingayini nje ngaphandle kwakho. Awu baze basincishe inyama. Awu Hey wena ngeza mfana uthi ndikhala ngenyama mfethu wencanana ngithi angivele ngiphathele nje umbheya mfethu uyabona ngixolise ngakho konke owakho nje wena wedwa mfethu Hayi hayi uyinsizwa. Oh mfethu Hawu kodwa uthengisa uvuliwe. angithi bengithi ngiyawuqala ngiyawuzwa yabona hayi madoda uthi ngiyabuya ngisanga la ngisanga la Hayi iyaphila le nsizwa. Hayi. Elokhu niphuma nobhiyayo. Wengicela Hayi, ke phuze phuza nathi kabanzi, phela we. somile. Yini soma? Hayi mina hayi ngeke utshwala hayi ngeke. Hayi wahle so. Hey wehlabeni wenzani wena mkhize man uphuzeleni ubhiya Ubhiya nje ubhiya ufana. Beko kancanana abona ke mina kangeneke angingeni makhona okwenzakalayo mkhize angihlangani angihlangani Angene ini manje ukhuluma ngani manje? Eh usiphuza ubhiya. Ubhiya ngeke hawu uyahlala ochamane lana. Thengele bani? Hawu. Konini kwasasiphuza nje ubhiya sonke lana siyashare. Mamdluli. Mamdluli. Ngathi ngikhumbula kangaka uMamdluli. Ngiyabuka ngisawubheka uMamdluli wami madoda. Hey. Mamdluli. Mamdluli. Okungeke. Dama Mamdluli. Come on! Kunjalo! Come on! Hawu abantu abadlisa asibayeke abantu abadlisiwe ke manje kithi mina ngisacela ukuthi bafethu eh ni subscribe eh ni comment bese ni like ni share ngoba bafethu uphelele manje season 1 kuze season 2 vele maningakwenzi lokho kungcono ngoba nginazi one by one ngizonitshela ukuthi indaba zenu ngizoyifafaza indawo yonke uyabona-ke bafethu useason 2 njengoba uzo oh. Hayi ubatha camera ohlabeni batha camera mina ngihlashini sami. Awusuka wena oqala ne camera nje yakho la uzoshuthelana. Feel like you. Bese ngivele ngazi ukuthi inkinga kanti ikuphi. Uvela thule, uvela thule, bese.